angithi baba kwakhe anobaba phela na uzalwa uthisha wafundisa engafundile. Mana mnumzane sifuna ukuzwa la kubabukela ukuthi uvotelwa kanjani la kuma best. Usiyasakaza nje. Yena ngihlalele la ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi uvotelwa kanjani. Uvotelwa Cha wathi indaba enkulu la emfokamisi ngomhla ka25 ke kulenyanga le uApril ezingene kuyona. Enyanga bathi inyanga kaApril Fool inyanga yamanga. Ziyobe zenzeka lapha eICC kunama Metro FM Awards azobe khona okuqala ke nqa ama Metro FM eqoka uMaskandi ufuna siyishayile ihlombe lonto ngoba into eqala nqa ukuthi aphinda futhi ke ethe qoka uMaskandi njengoba sazi ukuthi iTheku liyikhaya vele lesintu futhi liyikhaya ekhanda umnotho aphinda ase euletha la eThekwini vele kwaZulu la ukuzalwa khona futhi uMaskandi elinye futhi ihlombe so ke uselapho nje uthi ngivotelwa kanjani ke Jiva uthumela nje lapha na efonini yakho vele ushaye nje *120* bese uthi 45 uthi 787 bese uthi hash mawukwenza njalo ke izobe sikubuza kithi yamukela ke imgomeni emandela bese uthi accept usha u1 bese soloko usha u0 usozofika ke ku20 lapha la kuzoze kuvele khona ke manje ke umnomzane kodwa kuzobhala ukuthi khuzane ukumaneke nekani bese uvota noma ke kangaki ke kangaki ngoba uyazwa ekubalekile bengivotela ingoba phela sifuna ukuthi masisuke eICC ngomhla ka25 bese siyahamba ke siyalapha na ke People's Park la khona ke ama Metro FM bazobethi ke manje ubukhona noma ubungekho asizo celebrate ububanzi bama Metro FM kungakuhleka ukuthi sithi siya ePeople's Park kube ukuthi vele sinqobile ngaphakathi sizo celebrate ama Blue Nation ngifuna afake ikipa ngqo ePeople's Park Blue nala endini zokusakaza phela baqondana noma kanjani kobe konakala kakhulu nge25 awufethu sicela usichazele Khuba lokhu uyazi sikubuka njengesikale esisha esihle kakhulu kuMaskandi kakhulu ungena nje ungene khaqha kumsakazo wesingisi iMetro FM siyazi kakhulu ukuthina ukuthi mhlambe kuyinjabulo enkulu mhlambe ukuthini kuwena ukuthi ukhule kangaka kuMaskandi njengoba nje sesingenele nje nawo lo munqa wethu omkhulu kangaka uphawula kwakho ngathi ngaphawula uthini kulolu daba lento enziwe ama Metro bayebethi ngesilungu sober minded person umuntu nje ohleleke kahle kumele akujabulele ukuthi ama Metro arecognize Maskandi ngoba nathi ngeke sathanda ukusebenzela emuva njengenkungu kusho ukuthi ithukuthuku zabaculo omgqumeni omtshengiseni namhlanje kuphendeleka amaphupho ngoba uma Metro for the first time recognize uMaskandi lokhu bese ngekuthatha njengesiqalo sokuthi ama Metro sengenzeka sikele izwe lapha estation sibe nama awanyana ethu nathi ngoba isiqalo lesi lento ufuna bese ishayile ihlombe ngempela eyenzakalayo so kusho likhulu kakhulu kunani ningabasazi basike ngengoma lokhu kusho ukuthi iqhaza nelibambile nigxobe kwezwakala so ke ngisho ngithi ama Metro agilima ngempela ufuna siyibonga lento sibonge ngisho abaholi bakhona abaphathi bakhona Khuba la ufuna ukwazi ke mfowethu ukuthi ama ticket mhlambe siwathola kanjani mhlambe ulwazi lala ama-ticket ke mawufuna i-ticket ungawarisheki uma ungangenanga ngaphakathi eICC ngomhla 25 la People's Park kuzobe kunama screens yonke into ezobenzeka ngaphakathi uzobuyibuka bukhona uyabo ngishuleli kuzithi uyibona mkhona so ama-ticket ka seweb ticket inxusa nje abantu abahambe bewathenga ngoba ngizwile kuthiwa yashesha ayaphuthuma ngoba uyazi ama Metro avela gilimanga avele lapha na ke People's Park athi kuzobe kuperforma lapha nomthandeni SK kukhona uMafikizolo kukhona uFeze kansi kaYethonga eqhula ama hit kuphela kuzobe konakele ngizobe ngikhona ke nami ke ngizosinisa kohlanya ke uyacabanga umuntu mayisino sengathi ngasina kahle sinsokohlanya ngiphethe indondo yezwa na uzongibajwe yimi omkhaya kanje ngabatshela ukuthi ngabashaya mina ngengoma Mnandi ngoma yangisinisa kohlanya hawusenje ayibo singisinisa kohlanya ilapha
ICC bafethu ama Metro FM Awards sizobe siphelele sonke ngempela sifikile sihlomile sizimbevu sobe singazwe lutho sadle inkobe zamuntu uyangizwani lapha emuva ngifuna ke ukuthola nje Khuba mfethu njengoba usuyivezile ukuthi sithi Durban ICC siphinde sithi People's Park kuzobe konakele vele usukuvezile lokho sekukhambisa ithalente ukhuba ujwayele wena sengiphumile ku-script manje ujwayele wena uma ufika emcimbini uvele kwehle phezulu ukhuphuke Qhamuke phansi uma phansi hey wena njengesiphetho uzoqhamuka ngaphi kulokho awuthi ngiphendule lo mbuzo lo awukhangela mkhaya uzaqhamuka phe ngonyezi No kodwa bese right la isiphethu nabe isiphethu athi vumbu. uyabona nje kwamhla ka-25 ePeople's Park ngiyaqiniseka sizobe ngikhona futhi abaculi esizobe siqashwe napha lapha bebambe iqine ngempela ngoba mase ngithe mina ngidiniwe stage uyazi ujive ngiyangibona sekuhlanya lakho ngithi nakho lokho ucasulwa yini manje uyaperforma phela ujive inkunzi yombhelo so nami kobe konakele kakhulu laphana abayibambe iqine ngempela ngoba sobe sinyise kohlanya futhi stage ngempela masingaqinile siyowa ngempela so nginxusa nje iTheku wonke umuntu seduze kweTheku ngabe sasithe ngabe koMandeni ngabe useshowe futhi uma uthenga iTicket lakho lu300 nje kuphela eweb ticket iweb ticket ke ngiyazi ukuthi bazothi abanye bazothi kuphi cha uma ngabe kuneyitolo Pick n Pay yatholakala iBoxer yatholakala so ke mangabe ke usesha nje lapho iMetro Awards futhi ko Google sebevele bekuvezele nje sokulula kakhulu sokulula kakhulu So amanzi amangani. good luck awuthula usumzana